Sometimes kunalento ekuthiwa ukuzethemba empilweni. Lento ekuthiwa ukuzethemba iyokwenza ukuthi ufike la empilweni ongakazi ucabanga ukuthi ungafika khona. Iyokwenza ukuthi uhlale nabantu ongakazi ucabanga ukuthi ungahlala nabo. Iyokwenza ukuthi uzuze into ongakazi ucabanga ukuthi ungayizuza. Mina ngikanza ukuthi ngiye ngithi uma ngabe unabantu obaziyo noma uhlala nabantu obaziyo, indlela yokukhuphula ukuzethemba ukuthi upractice ngalabantu ohlala nabo. Ayikho into ebuhlungu noma elikhuni njengokwenza into phambi kwabantu abakwaziyo. But once wanqoba abantu abakwaziyo baze bakwazi ukuthi uyini wena, ngabe uhlanya noma wena umculi noma uyi-motivational speaker noma umdlali webhola, baku-understand labantu abaziyo. Definitely sure abantu abangakwazi bazoku-understand, but kuyoba likhuni uma ngabe uzosaba abantu abakwaziyo ukuthi bazothini uma ngabe ngenza lento. Abantu engibaziyo bazokhuluma, vele kufanele bakhulume, eqale kukhulume bona ukuze wena uzokhuphula ukuzethemba kwakho. Yonke into yenziwa abantu abakwaziyo empilweni yakho ayingakushonisi phansi noma ikudismotivate, but akube yona ezo-encourage empilweni ukuthi ukwazi uma phambi kwabantu ongabazi. Mina ngiye ngithi bonke abantu abaziyo, abantu ophila nabo, bathathe njengabantu ekufanele upractice kubona, kube khona amahlazo bawahleke, it's fine. But uma ngabe usufika kubantu abangakwazi, I'm telling you, uyobe usu-excela lapho ngenxa yokuthi